Hawu. Oh. Hayibo. Hey. Uma Will unginikeze ilist yazo zonke izidingo zala endlini, niyezwa? Yokuqala igrosa u-4500. 4500. Eh, uthuswa yini? Benidla uphuthu nekabishi la ekhaya. Sokuqala nje sithi simbheka kuphi? Angazi shona, ngizokwazi ngani nosubuzana nami. Sanibonani bosisi bami. Yebo. Ninjani? Ngicela ukubuza, niyamazi uSabela, aze ngimbone? Hayibo, asikaze simbone. Ngicela ukubuza, aze umbone uSabela? Ukugcina kwami ukumbona uSabelo, ngimbone ngalela langa leyiphithiphithi. Ebo, ngiyabonga. Usayina. Ngicela ukuthi sonke la siyamazi uSabelo Duma ukuthi ubuya kanjani. Siyangena yonke le ndawo le. Sabelo. Hayi fine. Sabelo! Sabelo! Sabelo. Awu, sengikube uyaphi? Yini lona? Yini lona? Yini lona? Hayibo, malume. Hayibo, buka malume. Abo walala kusuka. Ngishiseleni impepho malume, ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume, ngiyosebenza. Amalanga wafani. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama, siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama, siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Wohlonipha mntana. Wohlonipha mntana. Uzama ukudumisa futhi. Eish, oh. Uphinde futhi. Nawujova kantini? Kanti yini manje? Ngicela uyiphinde futhi. Ake sobamba. Hayi, sukele mina, ngiyeke kantini kuyale moto phela, kumele sihambe shona soqhuba sibheke uSabelo. Ngazi ngempela ukuthi yini inkinga ke manje. Ey, ngibona nje isithando sami sesihamba inquthu yonke phela, sibheke uSabelo la. Nale ndawo ade ngiyithembile ukuthi sizomthola kuzona, asimtholi. Ubaba ushilo futhi ukuthi le moto izihlupha, kumele sihamba ngayo kakhulu. Oyibheke nje manje. Angazi into engizoyithini le. Mangiyazi inkinga ikuphi. Shukela, shukela, singathini ngempela mathiwa uSabelo la khona ulele emhosheni? Sithando sami, ungayisho nje leyo nto. Into engiyicabangayo mina la ukuthi uthi uyolala lapha endlini mbijana. Mase mina ngizama ukukulufa la, ngibone ukuthi kuyalunga yini. Mase uvukile, mase sihamba ke, siyaqhuba sithungatha uSabelo. Ngiyolala shukela. Ngicabanga ukulala lento engicabanga nje manje. Ngilala kanjani ingane mama ngazi ukuthi iyaphila noma idliwe noma injani la ikhona? Mina ngoze ngilale Sabelo mase ngiyibona engena la ekhaya. Ngibona ukuthi uyaphila, ngibona ukuthi ukahlala imalanga. Singamtholi, ngeke ngize ngilale. Futhi ngiyahamba manje, ngibuyela emaphoyiseni, mhlawumbe khona into azongitshela yona. Yabona nje nale moto. Ngilinde phela. Anele? Alright? Ifike izolo mfethu. Sandile ngiyasaba ukuyivula. Uma uthi impela uGumede ubaba wami kusho ukuthi ngizobe ngithuka uma ngamsola ngento eyizeleze. Ngiyobe sengimbheka kanjani mfethu emva kwalokho? Uma ukuthi ngempela uGumede akayena-ke ubaba wami kusho ukuthi impilo yami yonke yobe kade iyamanga semengiqama phansi manje ngibheka ubaba wami. And uma engafuni ungitshela ukuthi ubaba wami ukuthi ukephi mfethu. Kodwa Anele, ngicelile sisi wami ngathi ungayenzi le nto le. Bengifuna ukwazi nje za. Sisi wami anginazo iy'mpendulo lezo oy'dingayo anginazo. Kodwa ngiyakucela ngoba usuyiqalile le nto le iqede okungcono. Uyabo? Uzoba right sisi wami. Ne? Uzoba right sisi? Sawa. Cha nje shuwe lamaphoyisa ngijwayela kabi. Ngeke ngithi mina ngiya kuwena ngicela ukuthi ngisize. Ungisize ngithole ubhuti wami njengephoyisa bese wena uziphela nami ngemibuzo ngathi mina usecaleni. Ubhuti wami ngiyazi la khona uthuka uyafa azange usazenzeni ngoba engenamuntu nje la khona. Kwazi ba futhi shuwela mhlawumbe ubhuti wami engafa nokufa. Kodwa bona banendaba nayo yonke into bayandaba nokuphela nami ngemibuzo. Thembi, ngiyacela ungayisho nje leyo nto. Uyazi nawe ukuthi umlomo uyadala. Amaphoyisa la into ade ezama ukuyenza ukuthi nje athole imininingwane efanele. Thina into emele senze kumele siqhubeke sibheke uSabelo ngoba ekugcineni kumele simtholile phela. Bafuna laba la. Ngiyacela, ngicela uhlise umoya. Sanibona. Sanibona kwamalo. Ayikho mhlawumbe inhlanhla evela ekutheni ithola Inhlanhla yokunukani. Inhlanhla eqhamuka phi? Niyana suka nihambe yonke le ndlela nisuka la niqhamuka khona. Neza la ekhaya nawuthatha ubhuti wami namyisa emathuneni. Ngintshele ngathi ngamyisa ubhuti emalibeni ngoba uzophephetheka isimo sakhe. Nangilalela namthatha namyisa emathuneni. Kunjani makunje manje? Cha phela nathi besithi siyazama phela la. Ayikho into enizamile. Ayikho into enizamile. Uma ngukuthi uSabelo nimzonda ngaleyo ndlela indaba ningavelanga namxosha nathi hamba Sabelo sikufuni la ekhaya. Ngoba nakho ujubule Sabelo najabule makunje. Najabule makunje. Yonke into ibihamba kahle ningafiki niyala ekhaya kwafika nina yonke into iyabheda kunje nje nje manje nini imisebenzi yenu kunje yinini. Awugade ulimi lwakho mngane. Luyalumela lunenhlabathi. Anginto bana nimone nenhlabathi into bana ma uthi ujwayele ukujakatha bojakatha la uqhamuka khona. Thembi, Thembi ngicela uhlise umoya. Kulungile uma usaphoyisa ahluleka ukuthola ubhuti wami ngizoyithola mina ubhuti wami. Nothobile wayengentshena. Uhlaza lo. Waphekwa netshe wavutha itshe kuqala. Baba malume, sacela nje ukumxolisela unkosikazi. Akaqondile unganihloniphi ukuthi nje lento kabhuti wakhe iya nenze ukuthi athukuthele nje impijana. Ngiyamxolisela. Ngiyakuzwa kodwa manje ngathi usekude kakhulu. Singamlandeli mhlawumbe? Asifuni kulahlekelwa lenye iwele. Hey you, is your car insurance doing too much? Get a budget price beat. We'll beat your premium or pay you the difference of up to 2,000 Rand. Limited time only. Visit budgetinsurance.co.za. ShopRite's Big Red Weekend is back. For 4 days only, save up to 50% on deals like Nescafe Ricoffee Instant Coffee. Buy 2 for only 199 Rand. Danone Ultramel Custard, just 20 Rand. Right Brand Super Maize Meal, only 59 Rand. Nivea Roll-On for men or ladies, just 20 Rand. And Huggies Gold or Dry Comfort Nappies or Pants for only 119 Rand. Big Red Weekend, only at ShopRite. Uma ngabe abakwa-Outsurance bahluleka ukongela imali umshwalense wemoto, bacele u-500 Rand. Priya, awukwazi ufaka iclaim futhi bulokhu unomshwalense owodwa iminyaka emithathu. Ngakho cela u-1500 Rand. Ah, usuyakhuluma-ke manje. Ukonga noma ukheshi awulahlekelwa yilutho. Ngena ku-outsurance.co.za noma ushayele ku-08600 60000 uthole ikhodi manje. A dunked bucket for one slaps, but so does the original. Senga, saucy, taste the rivalry. Pick your side from 42.90. Get ready, Mzansi, for the ultimate vibe. Brands The Experience is coming to SABC1 from the heart of Cape Town, bringing you the biggest DJs, the real stories, and the energy behind the culture. Featuring Devon Gogo, DJ Dira, Dlara Tuxin, DJ Kent, Kabza De Small, Murder Bongs, Oscar Mbo, Murumba Pitch, and Uncle Waffles. In partnership with SABC1, we bring you a 13-part music journey like never before. This is more than music. This is Rands. #RandsExperience. Catch it every Friday at 6 p.m. on SABC1, Mzansi for sure. Ntho e ke batlo go etsa for my first, ke batla thuso for nna le ngwana before lerato la ka le mme le senyega. Anroga yanyo. Hey, mara. Eish. Umama uthini mayenza zonke lezi zinto mntwana? It's either o one wa bona o ya tronkong, o mong a ye mmoshareng. Eh? Hayi, lokugcina-ke lesi sakhona sisitaki lapho. Yazi ngibe nginana baba. Okay, alright. Sanibonani bomkhulu. Ngisacela nje ningibambela la. Azi nimbone lo bhuti. Animazi? Yebo. Kulungile, uma ukuthi niyambona, ngicela niboshayela leyo namba, nikhombise nabazali emakhaya. Hayi, siyabonga bafana. Ngiyabonga. Hhayi-ke. Eyi, sisele amangasi amaningi lapho. Akhonyana. Khonyana. Yani nayihlebo. Yani nina. Anifundisanga inhlonipho abakini. Waba umuntu wakini nakuthula zakho into eniyenzayo. Hayi, hlisa umoya, hlisa umoya, hlisa umoya. Hayi, bayeke, yiy'ngane nje lezi. Asiqhubeke thina sifake lezi zinto lezi, somthola uSabelo. Sukuyenza nje noma. Hlisa umoya, kucela. Cela ungiphe amandla. Oh, sanibona abantu abami. Yebo. Oh, kutheni? Oh, ngane yami. Ngicela wazi ukuthi asiyekile ukukhuleka, sikhulekele umfowenu ukuthi abuye ekhaya. Siyabonga ma, siyabonga kakhulu. Ngicela ukuniphazamisa nje bantu abami. Isikhashana nje sincane. Sithi kumbeka emkhulekweni, sithi kubiza uNkulunkulu. Amlekelele ukuthi akufike ekhaya ephephile. Ayikho inkinga ma, singakujabulela kakhulu lokho, ikhona esikudingayo. Asivala amehlo. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu umnini mandla onke. Nkosi yami, umntwana ulahlekile uSabelo. Uyadunguza Nkosi yami. Sicela wena umvikele. Sicela umbonise indlela Nkosi yami, makhanye. Abone indlela ebheke ekhaya Nkosi yami, afike ephephile. Nangu noThembi, siyamcelela Nkosi yami ukuthi umuphe amandla. Unciphise uvalo Nkosi yami, uphinde umuphe amandla ukuthi amthole umfowabo. Konke lokhu sicela egameni lakhe elingcwele. Manje kuze kwephakade. Amen. Amen. Siyabonga mkhulu ma. Siyabonga. Oh, ngane yami. Ngiyafisa sengathi ngabe uMadumo khona. Azolwa le impi noma ngubani. Yazi uma ngubani lento ayenzile. Ayenze kuwena nomfowenu. Ayithetheleleki inhlobo. Ngimkhohlwa kanjani ngempela uma ngubani? Uma ngubani? Ma ngiyabonga kakhulu, ngisacela ungibambela kuneze lo mama esontweni. Siyabonga. Shukela sambe nasambe sengumangubane, shukela shukela wothi sengumangubane. Siyapha nje Wothi shukela sheshe. Anela, sambe. Kwenze njani into engashintshile? Usuyivulile? Kanjani manje Anele? Ngoba phela wena ngibelesela imihla namalanga uthi ufuna ukuthola iqiniso, manje nanti phambi kwakho, usuyasaba ukuvula. Ngiyasaba ma ukuyivula. Usabani ngoba phela kade ungibelesela wena? Vula Anele, ngicela bandla, vula nje. Uthola iqiniso kade ulifuna, vula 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 ntombi. Ngasabi, vula. Mama ngubani? Nasi lesalukwazi Mama siyakwasha. ngubani? Mangugogo. Mangubani? Mangubani ubhuti wami? Ngimkhiphe manje, semfuni. Hayi bo, ukhuluma ngani? Khuluma ngani? Khuluma ubhuti wami, ngikhiphe ubhuti wami, ubhuti wami. Hayi bo. Angasani nabhuti wakho mina. Lalela la. Sekuhlonipha kakhulu ngenza isilima. Angiyindawo ungamkhiphi ubhuti wami la. Uzomkhipha ubhuti wami, sezwana. Lalela la, akhona jointini la. Akhona jointini. Mangubani, ngithi ngifuna ubhuti wami, khipha ubhuti wami, ngiyamfuna manje, mkhiphe. Hayi bo. Imaza lapha. Umaze lapho bo. Nosini, kwangathi khonto yaziyo, khonto yaziyo yini? Khuluma. Ubaba akekho la kodwa ifoni yakhe ikhona. Hey, asha manje. Lethi ifuna bhuti wami. Ngilalela. Ngilalela, lethi ifuna bhuti wami. Akuyona ifoni kabhuti wakho le. Ekababa. Ifoni kaXoli le. Ifoni ka Mangubani ifuna kuxolile? Ifunani ifoni yasabelo kuwena? Wankwankwaza manje. Kukhuluma phela noma ufuna ukukhuluma kahle sekhona amaphoyisa. Cha. Cha ini? Awukwazi ukubiza amaphoyisa. Ngenze njani? Ungawabiza. Ngenze njani? Mina ngimsulwa kuyona yonke. Tani ngimchazele. Kuyona iyafuna kaXoli. Yabona mangubani ngimfunga uma ngimfunga ubaba esethuneni. Uma ukuthi ngempela impela khonto enzile ubhuti wami ngiyakutshela. Nasi. Nasi. Mawukuthi futhi elinye lamaqhinga akho okuthola imali lawo. Hayi ngiyakutshela. Hawu uzoyikhomba into yakhe bezikade emthini ngiyakutshela nasi. Nasi angizokudala wena mina. Uxoli umuntu othatha ifoni kaSabelo. Akumina. Banibiza amaphoyisa bizelana uXoli. Angihlangani nayo yonke lento. Yabo mangubani. Yabo mangubani. Khaselo ba isilima sakho ngisona isilima sakho. Ngicabanga ukuthi ngisilima sakho ngisona isilima mina. Ubhuti wami uzomkhipha wena ngiyakutshela. Manje-ke usakhumbula ukuthi unesi uthe bhekani lapho? Uthe i-FSI, i-Full Siblings Index. Usakhumbula ukuthi uthe funda kanjani, ama-cut-offs? Yeah, uthe ena if i-less than 1% ukusho sibona abandawonye. Wathi if i-higher than 10% ukusho abandawonye. Vula ke. Ngangiyasaba. Kasabi vula Anele, naniqiniso phambi kwakho. It's 99.99%, ma. Sishaphi la? Fanele sihambe ntombi. Gogo kulungile ngizosala. Hayi okay, ngisaphuma ngisayophanda nisale kahle ngizonibona late. Okay gogo. Iyiqiniso kangakanani lento eshiwo yingane? Wagubhuthuna likadadewethu wena. Kanti yini ngabamba le ndawo namathuna? Ungayenza kanjani into enje? Qamba amanga, uphekwe imigelengwane. Umdala kangaka. Kuzokusiza wesalukazi ukuthi uma unesandla ekulahlekeni komshana wami usho kwamanje. Cha, angazi lutho mina ngokunyamalala. Ngubani uyiqili kabi kabi. Akwena nothatha umzala wakho la wathi umalume uzaqheqa. Bheka ke nangu umalume uzaqheqa. Ngoba naku wena ufuna usigebenga kuwena wenza leyo nto. Yabo nje asithele gogo yonke into asenze thina mina benje asixoxa uxoxa mina ngibhadle jele sikhuluma nje kumanje. Khohlale kabi. Hayi. Hayi hayi. Ijele libafanele abantu abanjengaye nje. Yebo. Badinga isikebhe so. Aqinisile ke lapho. Bajeze bawuze umjunju abawuzwisa abanye abantu. Newethu akakhethe ukuthi ukhipha iqiniso noma udla inhlamvu yesibhamu. Nangu umuntu engabe nimbuza yonke le mbuzo. Nangu Xoli, cela ukhulume mina angazi lutho ngalento. Batshele ukuthi ifoni ifike kanjani la. Bachazele ukuthi wena ontshontsha ifoni nabafowenu. Ngaqoqinisele gogo wena wathatha ifoni asabela. Yebo. Mina. Nokutshontsha. Inoma kuba ngobani? Ngiyabazi kanjani ngempela? Ungaphiki. Musukuphika. Angaphiki ngoba uyazi ukuthi ifoni ifike nayo. Uyabona ngenkathi umphuca lela khadi lasabela. Ube sefika la nefoni efuna ukuthi ngimhlanganise nalaba fana laba abasebenza lapha nebank ukuze bazokwazi ukumqaqela ifoni abesethola lo 100,000 olapha. Hayibo. Ah, ungcole kabi lo. Unamanga Thembu mangubani? Unamanga lona. Ingaqamba kanjani amanga indaba yekhadi ophela ikhadi ngaphucwa ekhethi mangubani uyazi kanjani leyo nto? Uyabona ke ekugcineni uyabona kade nginitshela ukuthi nangu umuntu usenqambela amanga sonke lesi sikhathi. Mina kahle kahle mina kuyona yonke lento mina ngumgilwa mina ngiyasukelwa ngenzanga lutho mina. Xolo nginyanyisa yeso. Hayi. Nginyanyisa. Hayi cha, angiyazi into enje. Ibizwa ngento enje. Imala, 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 awundawo wena. Esidlale wena phela. Bengasimina bekungobhuti bami. Wena Fulela wena, angithi uthe umsulwa la wena. Wozochazela amaphoyisa-ke la ukuthi umsulwa kangakanani. Fula la. Angeke ngize ngivule ngiyasho angenzanga lutho mina. 3 usabala khahlela lowo mnyango. Ufuna nona la? Manje lona. Hello. Angithi Dulasi bathi mina ngithumba usabelo. Angiyenzanga mina leyo nto Dulasi angiyenzanga. Hayi, hayi. Yabona ke nisukele ingane yabantu ke lapha. Lo sabelo lo nimfunayo. Mina lo ngimbonile la. Emgaqweni ku R34. Shaya inkomo uphethe isiginci lo yamuntu la uhlanya hla, uhlanya yebo ya. Uhlanya ye wena. Usabele lo. Dulasi uma uthi umoyile usabelo ngempela indaba ungafoneli inenzima uthi ungifonele ngoba nayo ifoni nginayo. Themba, akucela ukuthi ungabisho. Ngikufonelile mina. Ucingo lakho wenze njani wena walivala. Ngaphinde ngakuthinta futhi. Angena ku voicemail. Bekufanele ngenze njani ke mina? Wena nsizwa ngoba uyamazi la yakhona. Pho sisalindeni. Asihambeni simfuna. Hayi singahamba ningahlali ningangani abantu. Hayi singahamba ngizokukhombisa. Wena ungayindawo. Siyabuya. Yazi ma nakho ngiyajabula ukuthi ubaba ubaba wami but futhi at the same time angi-understand angiqondi ukuthi indaba mina engishiyela imali encane kunalaba abanye wona wami mhlampe nakho ngoba bengithanda kancane nginabo. Yazi mntanami ngitshela iqiniso nje. Nami angazi. Angazi ukuthi uGumede lento ayenzile uyenzeleni. Ngoba vele phela ubaba benakho nami yabona ukwenza nje izinto ezingididayo ngamqondi kahle. Kodwa ukuthi le ukuthi anishele imali engalengane uyenzeleni angazi mntanami. Kodwa into engiyaziyo ukuthi ubekuthanda njengomntwana wakhe. Vele nje benithanda nonke njengabantwana bakhe ngokulingana. Akekho bemthanda kancane, ayikho bemthanda kakhulu, benithanda nonke ngokufana. Yeah, ne. Ma, mayelana nalezi zinto lezi athi ngizisho isikhathi ngidiniwe, ngiyaxolisa. Ngokuthuka isithunzi sakho, ngokusho izinto ngoba nakho ngithi ngifuna iqiniso. Kungiphendula isilwane ma and ngiyaxolisa bengingaqondile. Kulungile mntanami, ngiyaxolela. Ngiyaqonda phela mina ngoba ngiyakuzala ngithi. Kodwa nje ongijabulisayo ukuthi usuthola iqiniso lelo kade ulifuna. Singaqhubeka ngempilo manje. Ngixolele ngapha. Xolela. Sala. Khandela ma. Awubona manje. Kwenza njani ngofana ohlehla Social distance. La ish la. Into somsini mama. Eyi wena ungathi into ngishadile mina. Hayibo. Baxolisa. Bona kumfoni kodwa ke ube la. Mina bengiqhamuka lapha. Ngehle. Ngambonela. Sesuko obengena. Into engicabanga ngicela ukuthi sehle sona singene simbheke yonke le ndawo. Hayi kungenzeka ukuthi akayanga ukuthi usagcogcoma khona le duze. Yabo nje nalezi esenza la. Ngathi sichithe isikhathi nje. Ngoba phela asimazi umshana ukuthi ukuphi. Mhlawumbe uthathe indlela lo muntu. Noma mhlawumbe uthola ulift. Noma mhlawumbe ukhumbulile ekhaya ukuthi ke wahamba yakhona. Obuyele emuva. Noma mhlawumbe khona okunye ke mhlawumbe kwenza. Hayi cha malume. Ngiyacela nje uhlisa amaphaphu. Kumele senze nje thina ukuthi sibe mehlomane, sibe amehlo ethi lemgaqweni kuphela. Ibona labathatha uJeya mkhulu. Unesiqiniseko salokho? Yebo ngiqiniseko.